أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Lapho ingilosi ithi, O Maria, ya Maryam, inna Allah yubashiruki bikalimatin min. Allahu Akbar. Allah ukupha izindaba ezimnandi ngegama elivela kuye. Allahu Akbar. Ismuhu, igama lakhe, Al-Masih, uMesiya. Isa ibn Maryam, uYeshua, oyindodana kabani? KaMariya. Wajihan fi dunya wal akhirah, ofanele ukuhlonishwa kulomhlaba nakozayo. Allahu Akbar. Wa minal muqarrabin, futhi owalabo abasondelene no Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lalela kwase kuba khona ke manje ukukhuluma phakathi kukaMaria nengilosi le ekhuluma naye. KwiQuran is chapter 3 verse 47. Le ade ngifunda ubani u46 45 to 46 manje ngu 47. Lalela. Qalat, she said. Wathi ubani loyo manje? uMaria. Rabbi anna yakunu li walad. Allahu Akbar. Nkosi yami, ngingaba kanjani nendodana? Walam yamsasni bashar. Allahu Akbar. Indoda ingakaze ingithinte na. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha. Uyamphendula uthini? Uthi kanjalo Allah udala ngendlela ayithandayo. Allahu Akbar. Idha qada amran, uma ngabe Allah efuna ukwenza utho noma into, Allahu Akbar, fa innama yaqulu lahu, Allah uvele akhulume nayo leyo nto leyo afuna yenzeke. Ukhuluma nayo athini? Kun fayakun. Yiba ukuthi bese iyenzeka. Allahu Akbar. Conversation between uMaria nengilozi ethunywe ubani? Allah. Lalela ke eBhayibhelini. Luka 1 verse 31. Bheka, uza kukhulelwa, uzale indodana, uyiqambe igama lokuthi uJesu. Kubhalwe uJesu la ngoba phela iBhayibheli lesizulu, kodwa kwelesihebheru uYeshua. Angithi balitranslate igama lakhe. Namanje angayithola impendulo ukuthi igama lakhe lashintshwa ubani. Yena uyakuba mkhulu, athiwe indodana yophezukonke. Inkosi uNkulunkulu uyokumnika isihlalo sobukhosi sikayise uDavide. Uyakuba inkosi yendlu kaJakobe kuze kube phakade, nombuso wakhe awuyi kuba nakuphela. Lalela ku34. uMaria wathi engilosini, lokhu kuyakwenzeka kanjani ngokuba ngingayazi indoda na? Yaphendula ingilosi. Lalela. Ingilosi yaphendula yathi kuye,
umoya ongcwele uzakuza phezu kwakhe, amandla ophezu konke akusibekele. Ngakho-ke okungcwele okuzozalwa kuza kuthiwa indodana kaNkulunkulu. Izwile? Similar verses. Manje la angithi bebhayizisa mina nawe bathi indodana kaNkulunkulu. Angithi izwile iQuran ithini? Ibn Maryam, indodana kaMaria. Ngapha sebebhayizisa wena bathini? Bathi indodana kaNkulunkulu. Kodwa bengikubonisa nje ukuthi okuningi iQuran ekushoyo siyazi ukuthi kukhona eBhayibhelini. So my brother, my sister, ngiyakwethekela nje. Ncela kulombele lo wakwambatha ogwansile. Ncela ulwazi. Khona uzovuleka amehlo, uvuleke ingqondo, ubone iqiniso. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.